Baba wami Mr MK asigele game nibona kanjani? Game bemnandi kakhulu sijabulisile njengoba bona imvula iza kanje ina kanje iza nebusiso njalo igame mayila scoreini imvula iyana emva kwalokho ibusiso amagoli aza njengemvula. Awucabanga ukuthi uNkulunkulu ufavor Pirates because of my game mayidlala imvula inethanga letha up the game aqeda kuphela. Injalo angithi thina Orlando Pirates i-team ehlonishwayo emhlabeni jikelele yonke nasemasondweni bashumayela ngayo Orlando Pirates bafave Pirates nasemasondweni onke amasonto nokwolikhaya nyana le go Petersburg bafave Pirates. So ngifuna ukubonga uDion Hoto upelepele waseNdia Dion Hoto uyasibonisa mfana ukuthi no we leader age is just a number. Asazi ukuthi uHoto uzayi left back noma uyi striker angisazi ke mina ngoba every match must score ama-assist Hoto angisakwazi ukuwabala ama-assist ngiphending ngibonge umlungu uDion ya ukhombisile abantu abaningi ukuthi i-technique yebhola ikhona just ukuthi ucoach sizokhuluma nocoach akanika umlungu uDion i-game time ngoba naku kungena kwakulo 7 minutes kunegoli asimvarele ngaphandle futhi uNgwanazi Minister of Police I don't know police ngifuna ukubonga irespect yaka police nemsebenzi the way ayenza ngakhona uthatha izinto zibe lula amagolo ka police noma ungathatha ugoalkeeper kuthiwa uBafondo wase-Italy angeke abuye naye angeke wabamba. So police ngibonga ibehavior yakho mfana ngibonge i-timing ya ngoba ibhola maluzwa ngapha liza kuye umkhuphusi ingwenya kuthiwa uBen McCarthy Cambridge Erasmus umuntu bakaluza ibhola or mal deflector liza kuye so lo muntu i-timing yebhola ikhona i-president yama 2K angikuvarele ngaphandle mfana bakhona abamcriticizeayo abamkhuluma kabi kuthiwa sifuna ukumnika 10 years sizomkhombela nosibani bani kodwa mina ngokwazi njengoba ngibuka ibhola angikaze ngabona umuntu oduma ana 18 years kakhulu especially ku local football yethu the age of 18 years so ufuna ko Madrid ko Barcelona ko Monaco abafana ngibafisela ukuhle ukuthi ngoJuni mangabe kuyenzeka wapolice uya ngapha ophosho kwale Atletico umfana aye ku Monaco mangabe kuyaphumelela abafana. Singibuza ngaloko ne Mr MK there's been questions about Umbuthumba ukuthi even if the team scores so many goals akatholakali yena ku score sheet yet he is a striker. Mawubhekele what's the problem, is there a problem inqale lapho ikhona inkinga? Umbuthuma into emshaya i-timing ngoba ma uyi-striker awufakwe ground ukuthi uzogijimisa ama-defender. Umsebenzi we-striker ukuthi ube ugade i-position ugade umzila wakho ukuthi any mistake ebakhona ku-defense uyapanisha or kube ne-loose ball umsebenzi we-striker ukuscore hayi ugijimisana nama-defender ngoba awukwazi ukuthi i-team ingaba na-11 goals in 2 matches wena awuna goal uyi-striker. Buthuma mfana asikuzondi kodwa zama ukuthi ulukise lapho nalapho siyazi mfana ukuthi no i-pressure ikhona kodwa lungisa indawo yamagoli ngoba umsebenzi we-striker ukuscora amagoli ayashoda Mbuthuma kodwa siyazi nawe uzoba right mfana lungisa lawo maphutha ngoba i-pressure unayo but just ukuthi nelaki ngathi kumele ayogezela uwandle kumele ayogeza ngoba uyawashaya amabhola afika ashaya ku-defender aphinde abuye emuva so kuyafuneka umfana njengoba sizovala isizini awugeze eThekwini ulwandle umfana ageza amabhadi ngoba ibhadi ibhadi Umbuthuma unebhadi kodwa umsebenzi uyawenza angeke simkhulume kabi umfana. Enye into Mr MK ne ngingaqhawula mfethu iSundowns iwinile namhlanje mawubhekile khona la bazolahla khona are you worried noma bazolahla? iSundowns izolahla ngoba njengoba ibanjwe iDurban City bona kade babala 4 goals ku Durban City kade ngikhuluma nabanye izolo kodwa naku bawine ngo-1-0 first half so kusho khona labazobanjwa khona labazobanjwa khona kuyojika ishebo kusala amasaladi ukubanjwa kweSundowns kuzomosheka okuningi ngoba naku amagoli sina 2 games sina 11 goals so lento ku-Orlando Pirates ngiyayijabulela kakhulu ngoba usakhubana la singangikhala ngamagoli naku ibusiso zami sezikhona ngikhala ngamagoli abafana bamphendula manje
So ngibonga abafana bayahlonipha thina abalandeli nasi yabahlonipha ngoba kade sikhala ngamagoli na-11 goals in 2 matches ikhona. So njengoba siya ngale ku-Richards Bay ngale eThekwini nakhona emhlathuzi e-Richards Bay siyakhona sizobe silapha sizobe silapha support abafana bayenzele labadume ngayo ngoba i-Richards Bay yona inokubuya isidelele kakhulu. So ku-Richards Bay noma singabuya na 3 futhi or ngaphezulu kwa-3 isuka i-right nakhona. Mr MK, ngicela sivale nge-man of the match yakho mfowethu. Man of the match yami mina benganika uDion Hoto. Dion Hoto. Yebo ngoba uphela wase-India uhlonipha umsebenzi number 1. Uhlonipha abalandeli. Ayikho into eshoda njalo uma kuphela igame uza azoshuta nathi. So lento ikhomba respect. Njalo igame mayiphela uHoto uzoshuta nathi. So respect is very important. Yonke into ma uyenza makuba khona i-respect uyahlonishwa nawe. So Dion Hoto, thank you so much for everything. Hayi ukuthi abanye mhlambe abahloniphi but Dion Hoto ukhombisa leadership. Njengoba mniki u-assistant captain. Vice captain, Yes, vice captain, yes. Ikhomba khona babone ukuthi no unje ula. Nokubona phela noma asebhenjini uHoto akahlali nengane ngapha. Uhlala ngapha no coach. Jodi management nakhona iyamhlonipha. So Dion Hoto, thanks so much. And also Siboshane goalkeeper siyabonga mfowethu. Una 2 games no goal, clean sheet ngaba amagoli sina 11. Siyabonga mfowethu umsebenzi wakho muhle. Nawe ngosinathi sibisi captain siyabonga. Thank you so much Mbabakania. Asisivale bafethu, please subscribe PSL Pulse. Danko.